UNgqongqoshe wezokuthutha uthi sezizohamba izindiza ezihambela ngaphakathi ezweni wasebalula izikhumulo ezizovulwa ngenyanga ezayo. From Fisher International Airport, Free State, Bloemfontein, Mangaung, Kruger Mpumalanga International Airport, Pietermaritzburg Airport, Port Elizabeth International Airport, Richards Bay Airport, Skukuza Airport, and Upington International Airport. UNgqongqoshe Mbalula ubesedlulisa isicelo esivela kulabo abasebenza ezindizeni. The operators have urged the flying community to arrive at least 2 hours early to allow for sufficient time to process passengers at the airports. UNgqongqoshe wezokuthutha utho kwamanje ayikeze uhamba izindiza ezihambele emazweni angaphandle. All international passenger flights are prohibited. Ukudlela ngaphakathi endizeni sekuzovunyelwa kodwa kuzolandelwa imigomo eqinile ukuze abantu bangacaluzi ngaphakathi ebhanoyini. The South African Civil Aviation Authority have also reviewed its earlier decision of no catering on board an aircraft by permitting airlines to provide pre-packed meals that must be placed in front of the seat for each passenger. Wonke umuntu ongena kunoma ngabe yisiphi isikhumulo sezindiza uzohlolwa izinga lokushisa emzimbeni wakhe, ehlolwa izisebenza izobe igqoke impahla zokuyivikela. Abagibeli bayanxuswa ukuthi basebenzise uhlelo lwe-internet uma ngabe befuna ukuthenga amathikithi ezindiza. Izikhwama zabagibeli izochelwa ngezibulali magciwane uma ngabe ziyofakwa endizeni nanoma umgibeli esehla. Wonke umgibeli uyanxuswa ukuthi agqoke imask uma ngabe ngena esikhumulweni sezindiza. Ngolunye ulwazi ngokuhamba kwezindiza ungashayela isikhungo i-Airports Company South Africa enombolweni ethi 011-723-1400 siphinde 011-723-1400. NguKalvin Mhla weindaba ze-SABC.